la lelani nanduke yizwi oke nanduke swelo sengesiwe mazalwane lalelani Haleluya bathandekayo. Siyabonga kakhulu umculo. Uma sicula nje sidumisa inkosi. Inkosi ayikwazi ukuyidumisa. Kodwa kuthiwe ukuthi ufuna siyidumise. Silapha ke singabaphathi bohlelo sibabili. Yimi uMantuli lo wakwakunene. Haleluya. Hamba nendodana yami Evangelist ubophela so desishintshana nje siniphathele uhlelo lwethu asikaze ke siliphathe ngekho futhi wakwalibona lolu njengalolu ngolokuqala so ninga expect izinto ezinkulu imangaliso kodwa nje uma singena sicela abaphathi bathathe nje indawo zabo uma ngabe umama ubaba emsamo noma usemsamo nashada navumelana ngibingelele ngeke ngibabize bonke ngamagama nangeyikhunda kodwa nje ngiyakhuleka kakhulu ubaba uBishop JS Ntuli ngithi amen ngiyakhuleka
ngiyambona ubaba umongameli uManqele Ntanyandlovu, ngiyambona ubaba uDlamini, khona nobaba uNgwenya uma ngaye phamba kwesikhathi. Sibonge kakhulu lapha uGeneral inhliziyo yesonto, sona sifuba sesonto. Uma ufuna ukwazi indaba zesonto, thatha uGeneral. Uhambe naye ngale uthi zikhiphe zonke, uzokhiphela zonke. Ubaba uncane lapha, ubaba uncane ngiyabonga nobaba lapha uSathane. Omama besakufu. Siyabonga Mqungephe, ubusukhohliwe. Mshayeli ihlombe Mqungephe esekhohliwe. Haleluya bathandekayo. No, angizukubambelela kodwa njengamanje sibonga nje abakhona abavakashile mabekhona 1. Kukhona omunye ovakasha ngoba ezobona ukuthi la ekhaya kuphilwa kanjani. Ngicela sibanakeni ke ma of God. Mhlambe angimazi mina, mhlambe no evangelist akamazi. Sitsheleni nje nisidonsa ukuthi lona ke kukhona ovakashile ongusibanibani. Sikwazi ukuthi simbingelele kahle ukuze naye afile at home. Haleluya bathandekayo. Nokuthi nje ke mhlawumbe omunye ungamboneze namhlanje kanti futhi ufuna nokuyinikela khona namhlanje. Kodwa bese sebanjwa nje ukuthi azange senze ngokufanele. Haleluya bathandekayo. Indodana nakucisha ke manje uArchbishop uMasomo. Owaba nephupho ngelinye ilanga. Ngoba muhle umuntu onephupho. Iphupho bese liyafezeka. Kunephupho elaphushwa uJoseph ngelinye ilanga. Bamzonda abafowabo. Bemzondela iphupho. Kanti iphupho lisho ukuthi ngempela uyogcina lifezekile. Waliphuphe lokuqala bathi uyadlala. Waliphuphe lesibili ukuthi nabazali bakhe bemzungezile. Babona ukuthi ngcono bamthathe bayomlahla ndawana thile esizweni esithile. Size lapha ngephupho. Engathi kungakuhle ukuthi iphupho nephupho lomuntu lingafezeka. Engathi umuntu angalilandela iphupho lakhe. Siyaphupha kaningi, sikhulume, singabe sisafeza. Ngashana uJosepha ephume ngephupho, uyafika naphambili uchaza amaphupho. uJosepha nxashane bemkhumule ijazi bethi bamphuca ubukhosi. Uyafika naphambili umkaPotifar umkhumule ijazi. Yayibona le ndaba ukuthi ilokhu iqhubekile. Kodwa wakhuphuka kunjalo, wekhuphuka emgodini wagcina ekhuphukile. Engathi amaphupho ethu ngeingane zethu nangebandla lethu besingawaqinisekisi. Kunakho konke ngibonga ibandla. Ibandla lihlalile kunzima, sineyinkinga nabekezela abasalwane. Kwesinye isikhathi sikhona ukuthi esingazange sikhonze kuwo. Kuzinkinga. Kepha nakwazi ukubekezela. Engathi inkosi inganipha lapha ekubekezeleni. Sihlale ngokubekezela, sihlale ngokulinda. Ngiyabonga kubazalwane ababekezele kusukela sisemhlangeni. Kwakungadlaliwe. Kwakuhlushekiwe. Kwakungemnandi. Inhlala kahle yayingekho. Sihlala esikhathini senhlala kahle. La wonke umuntu efuna peace of mind. Kodwa mayingayikho ipeace of mind kuleyo ndawo okuyona, kusuke kudinga ukuthi uthuthe uyofuna ipeace of mind. Sithi ngithi nje ngiyanibonga nonke bafundisi enibekezelile kuze kushaye lesisikhathi. Ngibonge futhi igenge le yala. Ngithi ni igenge babuzungu vele niyiyo. Amen. Babuzungu. Igenge yala eNewcastle abakithi siyabonga kakhulu ke nibashayela ihlombe nje kakhulu. Uyazi mawuzelwa umsebenzi awulali. Asikho nesikhathi sokuthi hefu. Uthi gazi laba abantu abezayo ngizobenza njani. Gazi ukuthi kuzoba khona yini. Sibonga ukubambisana kwebandla, sibonga umuzo kwamasonto, sibonga yonke lemizi ekhona ukuthi nikwazi ukuthi sibambisaneni. Kodwa ke kulunge yini uma ngabe ngibingelelile ngangambingelela uLady Bishop Masonto Emeritus.
Sondo imelo mshayini mhlambe bakithi ukuze ngingaliwa namfuthi ngicela ukubingelela uLady Bishop JS Mdole ngibile lapha ekhonini ngibingelele umongamelikazi umqungebe umama uManqele ngibingelela kubo bonke abanye abangekho bangazange babingelele ngingeze ukuchitha isikhathi njengamanje uhlelo lwethu luthi angisukumise ubishop wethu owakithi wakwaNtuli kunetiye yini alikiti indodana yami le wami lo hayi
ngalolu suku kade salindela selifikile. Uma selifikile kufuneka senze lenkonzo iphile. Amen. Umsebenzi wami mncane kakhulu kuthi nje ngibukela abazalwane bonke. Amen. Nani bomama ngiyabingelela. Amen. Bazalwane nonke ngicela nizizwele nisekhaya. Noma ngabe uyaqala ukungena la, feel at home. Amen. Eyethu sonke lenkonzo uma sithi feel at home, ukhona umhlabeleli owayecula la nathi sofunani manje emagameni. Mina ngithe hlala la. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane abakomasonto ngomsebenzi abawenzile. Siyabonga kakhulu. Abaningi noma bengawuzwisisi kodwa umsebenzi obaluleke kakhulu. Amen. Abanye nabesitishi bengafuna ukhipha imali bavele bethi nje into yamanje ayikho. Kanti abafuna ukhipha imali. So ke siyabonga bakomasonto umsebenzi enwenzile. Nebandla ngibonga kakhulu ukuthi echazile ke usihlalo konke kwabanzima kuleli bandla. Sibuya ukuzibika bazalwane kodwa nakho sisamile. Amen. Njengoba sisamile bazalwane, ukuphuma is not an option. Ngoba uzohlangana nenkinga eziphezulu kwalezo sibhalela. So mina amazwi nje amavesi amabili enginemelela ngawo. Ngicela nje ubaba wethu umvamelo bophela ngifundela incwadi yaMaroma 13 verse 11 bese angifundela Izaga 22 nakhona ivesi elilodwa verse 28 uphela. Amen. Mau 13 uverse 1. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso evangeli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Awuphinde futhi. Akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso evangeli kuNkulunkulu angaveli kuNkulunkulu lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. La uPawulo lo balamazwi akube yilowo nalowo azithobe phansi kwamakhosi, wonke amakhosi akhona amiswe nguNkulunkulu. Noma ngathi anifuni lenkosi ebusayo manje imiswe nguNkulunkulu. Akukho makhosi angaveli kuNkulunkulu. Nalawa khona abusayo manje avela noma amiswe ubani uNkulunkulu. So wonke amakhosi sifanele kwalalela ngoba awazikhethanga awazibisanga kodwa amiswe uNkulunkulu. Amen. Funda incwadi yeZaga ngiyashesha. Izaga 22:28. Verse 28. Ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimiseleyo. Iphelele. Amen. Sometimes uma sisevangelini sithola insindiso sihuzula konke.
Amen. Sithi nasesinamandla sishaye nezinto esingafanele ukuzishaya. Amen. Ngoba usuke sesemandleni. Amen. Amen. Uthi ke umbhali uma sisusa isikhonkwane esidala esabekwa oyihlo. Amen. Amen. Khona izinto esimi ngazo emabandleni ethu. Amen bazalwane. Amen. Elithi iBhayibheli izohamba iphele. Kodwa uthi ke lo mbhali noma kunjalo ningalinge nisisuse isikhonkwane esidala esabekwa oyihlo. Silapha nje ngoba ubaba Masonto wabethela isikhonkwane ukuthi sikhonze sihambe ngombono wakhe. Amen. Bakhona-ke abantu abathanda ukwenza izinto zabo. Njengoba sisekhona la sisahamba ngaso leso sikhonkwane, asifuni ukusisusa. Once sasisusa isikhonkwane esidala, kuzobonakala. Kuyezwakala bawumuntu. Ningayenza mistake uthi naso usithole ivangeli bese ususa isikhonkwane esidala esabekwa abadala. Amen. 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 Ube isikhathi besikhona besokhuluma nangokunye, kodwa nje nakho abakuthiwa ngiyanamukela. Ngifuna ukusho bazalwane nonke ukuthi ningalingi nisuse isikhonkwane esidala. Sihamba ngombono noma ilegacy kababa wethu Masonto. Amen bazalwane. Amen. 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 Akukho bandla esizoliqala thina, abaphumayo balungile bangaphuma, thina sisele kulesi sikhonkwane esabethelwa. Sihamba ngalowo mbono egameni likaJesu. Amen. Engasisusi isikhonkwane esidala esabethelwa ngoyihlo. Sabekezela ke thina la kubaba wethu Masonto. Amen. Amen. Nina senisonta kamnandi. Thina ubesithethiswa kuBasonto. Amen. Amen. Ubesithethisa sitshele where to get off. Ethi nayikhipha izwi wena ukuyalibuyisa athi ngikhipha izwi wena uyalibuyisa futhi. Amen bazalwane. Amen. Sahlala sabekezela simlalela ngoba ikhona into ebesiyibona uNkulunkulu amphathisele. Ngiyabonga bazalwane. uNkulunkulu alenze kahle. Amen. Khona nasebandleni kaNkulunkulu. Okwethu ke bazalwane ukubiza abantu nje bazokhuluma uma sibekwe la. Ilokho nje singakusho, kodwa nje simbiselwe khona la ukuthi sibiza abantu abazokhuluma. Kuyokwenzeka ke sisho ukukhuluma okulinye uma kunesidingo nje lapha la. Ngila kwi-item elandelayo bazalwane. Lapho kuthiwa khona ke kuzobe kufundwa uthula isifundo ngo-Archbishop Masonto. Ngizocela kwakumloyi athathe indawo. Ngizocela kwakumloyi uze khona ngoba Tata lethuba ngibonge baphathi bohlelo. Ngibingelele uBishophi bakuNtuli, abongameli bonke, abafundisi bonke, abaholi bomama, ibandla kaNkulunkulu, insizwa neyintombi. Amen. Egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Ngiyabonga abazalwane. Nathemba ngiyaqala ukubona ngifake ibuko. Ushubile. Amen. Ushubile.
sibili bazalwane. Sibonge nje bazalwane uNkulunkulu asigcine kuze kufikele ilanga namhlanje. Uhleleke kuze kube kanje. Sithi unamandla ongabonwayo. Nothulisa nemvula esiphazamisa ukuthi inhlelo zingahambi. Sibonga kakhulu ngibingelele nakakhulu ukukhethekile umndeni wamasondo. Njoba nami ngowamluyi zaziningi izinto ezenziwa kwamluyi. Kodwa sahlangana nabaholi ababehamba nabazali bethu bamasondo. Basitshela ukuthi ukhona uJesu, ukhona ukukhonza, ukhona ukusonda. Sayiyeka zonke izinto ezazikhona zabafana. Thina ke sikhule nabafana ngale kunomgangela kudliwe intelezi kufakwa amabhande kushaya abantu yonke into. Kodwa thina ngesonto besiya enkonzweni. Angisho ukuthi umubi lokho bazalwane. Ngesizulu vele kukhulwa kanjalo, insizwa ikhuliswa kanjalo. Kodwa ke ngenxa yabazali abasikhomba indlela icatshwe umkhulu masondo. Nathi ke sasibona sesilapha bazalwane. Ngicela mfowethu kophela ufunda incwadi yamaHebheru 13 uverse 7 kuphela. Siyabonga sihlangene labazalwane ngobuholi kule ncwadi esifundayo kumaHebheru u7 uthi nibakhumbule ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini niqonda ukuphela kokuhamba kwabo nilingise ukukholwa kwabo. Konke sikwenza abazalwane sikwenza sikusekela ngezwi bazalwane. Bakhona mhlawumbe abanye abathi mhlawumbe umuntu owahamba phambi kwakho akusamkhumbula njengoba ivesi lisho ukuthi ukukhumbula kwabo kuphelile. Kodwa abantu abanjengoba amasondo akusebantu singabakhohlwa. Abantu abanjengabazali abakuzalayo akusebantu ngabakhohlwa. Amen. Abantu ophile nabo babe benza iqhaza empilweni yakho akusebantu ungabakhohlwa. So kuloko ngizokufunda labazalwane ngikusekela ngaleli lizwi ukuthi uma umbhali la ethi nibakhumbule ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini. Ethi ke niqonda ukuphela ukuhamba kwabo ibisithi ke gcineni nilingise ukukholwa kwabo. Kuya ukuthi ke bebenza kanjani bazalwane. Kodwa ke laba abaholi esingabona namhlanje ukukholwa abebehamba kukho, ukukholwa besifundisa khona kusiphilisile nathi. Indlela bebehamba besikhomba ukuthi yahamba nakithi siyibonile ukuthi yahamba bazalwane.
ake ngizokhuluma la ngomkhulu uMasondo, ngifake ugogo, ngifake umama Ngobese dadwethu ufikile ukaMasondo bazalwane. Manje ngizonaba kancane kwakubuyo lendlu sizobeka umfowethu uBishop owandulela uBishop Ntulu, umfowethu uLP Bishop LP Masondo. La khona izinto zanqamuka khona sahlala sinomgodi ukuthi insizwa le yakithi esikhulise kangaka, esibonise kangaka ukuphola, yasikhuthaza kangaka, asikhonanga ukuyibeka ngendlela nathi sasingafisa ngayo. Kodwa ke lokho ke ngokohlelo bazalwane bazokuthola. Lana ke bazalwane sizokhuluma, siyazi ukuthi imndeni loMasondo baye basifakela amatshe ayisikhumbuzo la nathi noma siya lapha emalibeni mawudlula la kuleli umholwane. Kodwa nje makuyigadi umntana moyesho njalo ebona ithuna la mama, athi why my grandmother's tomb is a garden. So abakaMasondo siyabonga ukuthi batshintshe amathuna igarden kube amatshe esikhumbuzo bazalwane. Ake simeje lapho bazalwane, ngizoqala nje nami ke umlando lo nginawo. Ikhona ingane engichazayo la, umistress athi why ukufundisa lokho wena ubhale lokho. Ethi hawu mina ngicela ukubuza ukuthi uhlwe yini? Uhlwe yini lokho makungafani nalokho? Athi ngithi ngithe bhala lokho. Ngihlushwa ukuthi lokho akufani nalokho. Athi akulungile phela makungafani. Ngisho ukuthi ke nami bazalwane kulapha abakunikela umlando lo bazalwane. Noma ungasuphela kodwa makaba ufani nalowaziyo ulungile phela. Hayi ke bazalwane, ngiyaqala ke ungena endabeni. Memorial lecture ka mkhulu ngasekho Bishop BG Masondo. Ubaba ke umkhulu ke wazalwa ngomhla ka 14 March 1933. Umlando uthi wazalwa endaweni esengoje, ezalwa umkhulu insizwa uMajaheni kanye nogogo uMamtheni. Ukuthatha kwakhe inkolo yobuKristu nokufundiswa ngenkolo. Uma ezothatha inkolo yobuyoni, wahamba wayocela kuyise umkhulu ukuthi ucela ukuyokhonza eZayoni, njengoba ibandla lasekhaya kwaMasondo kwakuyibandla lasesheshi into zabantu. Longazi nje
Siyabonga bazalwane. Siyaqhubeka. Bengiseselapha ke bazalwane ukuthini uma ke kuzoregister ibandla kwadinga ukuthi kube nemali ebakhona ku-account yebandla bazalwane. Kunomama babethu umama Mahlakahlaka wayenguhlengikazi owanikela ngemali yakhe ukuthi ucela ukuthi akhiphe imali yakhe eyayidinga ngaleso sikhathi ukuze ibandla liregister bazalwane. Wayikhipha ke leyo mali yafakwa ku-account, laqedwa la register account, and then bayikhipha bamnika bazalwane umlando la register leli bandla ngo-1963. Ke sinokhohlwe ke bazalwane iqhaza elabandwa amadodana wabaholi uma kubhalelwa koMaritzburg noPitoli kuregister ibandla. Sibalula indodana kaMkhulu Shabalala Simamele, sibalule umfowethu umdala kuBishop uSipho oyindodana kaBabutuli kanye naye uBishop umfowethu uLakhi. Yibo ababencedisa abantu abadala ukubhala bebhalela ukuregister kwebandla nokubhalela ePitoli or la register khona ngazo zonke imfuneko ezazikhona njengabantu abasebebona ibandla. Siyadlula ke bazalwane siye ngesilungu abathi ukurecruitwa kwama-members, kusho ukuthi ukufunwa kwamalungu or ukuba khona kwamalungu or ukutholakala kwamalungu ebandleni. Lana sisakhuluma ngayo umkhulu Masondo okuvezwa ngokusobala ukuthi wayenolimo olumnandi bazalwane. Umkhulu kaMasondo wadibana nabaholi abaningi ngenkathi esasebenza bathi kwaGandaganda e-East Newcastle. Nokuyilapha adibana khona nobaba uButhelezi wasemahlabathini, obaba uDlamini, omkhulu Shabalala waseNyimemelo, obaba Elifas Ntuli, ukubala nje abanye. Bonke babahela ebandleni ngenxa yekhono ayinalo lokukhuluma. Ubaba uElifas Ntuli wabe esemdibanisa nabafowabo nawo abagcina sebeyingxenye yebandla. Sibala obaba late BA Ntuli, Soweto, obaba Alpheus Ntuli Dumbe, obaba Ntuli kwaMhlaba, obaba Bophela, obaba Uxaba, nabo bonke abafowabo ababekhona bonke abakhulela emakhwabe ezungwini nabanye abangabalulanga lapha. Elinye legatsha lokuqala lokukhonzela kwakusekhaya kithi kwaMluyi eSephawuli ngaphansi kababa eMshumayeli uKapa Mluyi ngathi bephuma eAntioch bazalwane. Lakhula ke ibandla wadibana nabaholi ababeholi ibandla laseDamaseko bazalwane. Siyazi sike sakhonza nabo. Ngaleso sikhathi kwakunomholi ubaba umkhulu Jeremiah Mluyi, ubaba uJona Manqele ozala umongameli wethu ubaba Manqele eNtanyandlovu, obaba Mashazi, omkhulu Duncan Slepe, obaba uCrosby Mpaza. Aba bonke beza bameja nebandla iDamaseko bazalwane. Waphinda waheha umpoli basembonisweni obagcina nabo kuba ingxenye leli bandla. Laba kwakungobaba obaba uMarco Slepe nomkhulu Mthethwa esidulini esibaziba bazalwane. Umengameli Johannes Masondo okungumongameli wethu ezweni ngapha ngasezantsi koMaritzburg, yena weza nabaholi abanjengoba Maphanga eMaritzburg, obaba umongameli uMkhwanazi kanye nobaba uMpanza, ukubala nje idlazana bazalwane uma likhula leli bandla. Lapha ke kuneqhaza ke labanjwa ibranch yaseSoweto bazalwane. Igatsha laseSoweto laba neqhaza likhulu ukukhulisa ibandla nokuyilapho iningi labazalwane babesebenza
ngapha eTransvaal bencedisa kakhulu ngezimali zabo. Kukuyo le branch la kwakubuthana khona obaba Bukhoza, obaba Xaba, obaba Mdletshe, obaba Mashazi kanye namadodana emndeni bonke abahola bakhona bazalwane. Lakhula ibandla eSoweto njengoba namanje sazi ukuthi sisenama branch eSoweto. Endaweni eSamemele umlando uthi uma kwakhiwa ibranch yaseMemele umkhulu wayesuka ngathi wayehlala khona ngapha ngaseNyukhasela enyuka intaba ngebhasikeli ayosondisa eMemele. Wena ufike ngisho la eNyukhasela ngebhasikeli. So ukuthala lesinabo esiboniswa umholi wethu bazalwane ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uthatha no3 hours yofika kodwa inhloso yakuyoshumayela nokwenza ibandla esaziyo ukuthi eMemele vele besinabo abasafana babekhona bazalwane. Amen. Ukuthuthukisa ke nokulwela amalungelo ebandla. Okumgomo wakhe kanye nesigungu sebandla ukwenza ubuyona obungcono nobuphucukile. Lokhu ekufakazelwa yilokho kulandelayo. Ngonyaka 1974 kwakhiwa imishini yokuqala eMhlangeni. 1978 kwakhiwa yesibili eDamaseko eNquthu eMvunyane. Ekupheleni ka1978 kwakhiwa imishini yesithathu eNyukhasela eMountain. 1992 kwakhiwa imishini eNquthu eSiduleni. 1993 kwakhiwa imishini enye eNquthu eMhlangeni. 2004 kwabe sekakhiwa imishini yesithupha nokuyilesi kuyo namhlanje eNyukhasela endaweni yase9 Mile. Kuzo zonke lezi izinto bazalwane zakaqhasha uMakhi kodwa wayesinikela umkhulu ashiye isikhundla ayosebenza engabheka inkokhelo bazalwane. Nizokhumbula nje nokuthi nala zaze samfoster sifuna umbhadala engafuni. Kwabanje umhlangano kwashaya imali wabhadala umkhulu. Lendlu le wayakha futhi namandla engasekho bazalwane. Kodwa ngoba wayena lesi siphiwo lofukufuku ukuthi ufuna ukuthi kube into engcono enesilanda nesekutheni nalokho ukuthi la ekhonza khona eNtiopi kwakukhonzelwa kungenandi kwakuyiphupho la ukuthi kuphi nakuphi la kuneziko khona kube limishini. Siyaqhubeka ke bazalwane. Akugcina ngalokho bazalwane waphinde walela ukuthi inkonzo ke ithola amalungelo okwenza umshado ophelele khona lapha ebandleni. Ngonyaka 1990 ibandla ke lathola ilungelo lokuba nomfundisi ozoshadisa ngokugcwele ngokomthetho eSouth Africa bazalwane. Siyazi ukuthi kwabe kwakhethwa abafundisi abafowethu abathathu kodwa kwagcina wayephumelela wayekwenza izifundo uyo with the late Bishop LP Masondo umfowethu kulaphi. Njengoba sazi ukuthi ushadisa abaningi la ebandleni bazalwane. Yelinye lamaphupho kaMkhulu lelo bazalwane. Nalalele khona noma esekugile wayinhliziyo yakhe imhlophe ukuthi amanye amaphupho ayenawo uwabonile esaphila. Ubuholi ke enkonzweni bazalwane. Emsebenzini wakhe ubuholi ebandleni uma ehamba emhlabeni ubegungwe ngababhishophi ababili abengameli abangu10 abafundisi babe22 abevangeli bayi13 walishiya ibandla bazalwane ngaleso sikhathi ngo2015 sasinama branch awu23 ibandla lilo. Iqhaza ke abanalo emphakathini bazalwane. Emva kuba aphuma emsebenzini waqala umsebenzi ukuba umlimi nokufuya bazalwane. Ngenxa yekhona ayinalo kwezolimo waqokwa waba umxhumanisi phakathi komnyango wezolimo eNquthu kanye nomphakathi waseMhlangeni. Umsebenzi ubumeselane ngenye izinto abonise kakhulu ikhono kuyo nokuyiyo kanye nokulima akhulise futhi wondla umndeni wakhe ngazo. Kuyo yombili emisebenzi akazange kufundele nokukodwa kwakuyisiphiwo nje bazalwane ayisiphiwe uNkulunkulu. Wasebenza futhi eyinduna yendawo yaseMhlangeni
Bengomunye wasungula kwakhiwa kweNduduzo Primary School eMhlangeni neyaqala ukufundisela emishini yethu yaseMhlangeni esisigugu bangakufakazela lokho. Njengomakhi wakha iNduduzo Primary School kanye neSiphosini Secondary School ezisamile namhlanje bazalwane. Wasebenza futhi njengosomlomo kwaHlahlindlela Tribal Authority. Ngiyadlula ke lapho mazalwane ke indlela ayimani ihambe iqonde. Iyahamba enyoke ihambe ehlele uhamba endleleni kune nezimvula ubhajwe beza bakukhiphayo abanye bakudlule bazalwane. Ukhona ke lesisikhathi bazalwane esaba nezingqinamba ezinkulu umholi wethu kanye nomndeni sizoze sisithole sesila eNewcastle bazalwane. Kuthe ngeminyaka yo1997 kwaba nenkinga endaweni esemhlabeni nayilawo bamasondo avukela khona umphakathi bazalwane kwaholela ekutheni ke kushiswe umuzi wakhe udilizwe izindlu zebandla. Kukholo konke lokho bazalwane ibandla lama naye nokwamphoqa ukuthi athengise imfuyo yakhe. Umkhulu benenkomo bazalwane befuyile umkhulu. Kodwa ngenxa lesimo bazalwane ukubhekelela impilo kwamphoqelela ukuthi athengise imfuyo yakhe wafudukela eNewcastle efudukela eNewcastle nje bazalwane nendawo yayingekho. Wayehlala endlini yesonto njengoba kunje bafakwa endlini yesonto la eMantini la abakhoseliswa khona bazalwane. Lokhu ke kwakuthinta umndeni wakhe kwakuthinta kakhulu umndeni wakhe ngokuthi no the late bishop wethu LP Masondo waphoqa ukuthi naye ashiye umsebenzi ngale afudukele khona ngapha eNewcastle bazalwane. Ngenhlanhla ke wabe sewuthola umsebenzi endaweni eseTrehe esikoleni eMalahleni. Kwakunzima kakhulu bazalwane sasikhona. Ukhona umunye Good Friday la sathi afika sathola ukuthi bathi umndeni wamasondo umkhulu bamthathile. Bafonela sacela ukuthi bamlethe. Ukhona umfowethu wakhona la ekhaya wayiphoyisa ngisho bathi uBoy ngisho uBoy igama lakhe uBoy ne khona wayiphoyisa waseyidulezi ngikhohliwe igama lakhe kodwa ke nje base umthathile umkhulu ngenxa yesimo sempilo bazalwane wayofihlwa. Ngikhuluma ubongi ne ibongi ngiyakhumbula impela kwakuyinsizwa nje ngiyakhumbula sesibamba umhlangano yangena nje sengiyamthatha baba sengiyamthatha baba sengihamba. Kwakunzima kakhulu bazalwane. Ngiyasikhumbula isithombe silindile kuthiwa umkhulu yeza. Indlu lebesinabe ineminyango efana nayo nale bazalwane. Wangena umkhulu eqhamuka ngapha angithi umkhulu uthanda lamajezi angenamkhono. Wangena umkhulu enyobozela wena wabona umuntu ebanjwe isikebe kuphela. That was very painful. Waqhuma umthandazo ebandleni waqhuma ukukhala yonke into kodwa sajalela ukuthi siyambona umholi wethu bazalwane. Wangena umkhulu samcela umndeni wamasondo ukuthi hayi sicela ukuthi umkhulu sibe naye sizomvikela noma ke le ndoda le yayiqinile yagcina imvumo bazalwane. Kwakunzima kakhulu ngalo Good Friday bazalwane kodwa sawubamba kwaze wase kuseni. Kwathi mawusekuseni kwaqhamuka umphakathi usuze kithi ngqo bazalwane. Kwafuka dilizi yendlu. Ngabona enye bicycle ngalelo langa bazalwane. Abanye umama ababili omunye ngamkhomba ngekhanda ukhona la. Bashaya induna ngesibhakela intshebe yabheka phezulu. Kunzima bazalwane sivikela umholi wethu ngoba ubaba Elfas Ntuli ungomunye wathi makwenzeka lento washiya eNewcastle wahamba wayoba ngale emhlangeni
wabamba umhlangano nomphakathi, wabamba umhlangano nezikole. Igama sitshela lona uthi wabuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi umkhulu uMasondo wenzeni kumele sitawule bavele nje umphakathi wathi sonke njengoba sila sithi akahambe. Kunzima kunjalo bazalwane. Khumbula lo muntu uyo wakhele izikole lapha, uyo wephethela abantu lapha, namhlanje ujikelwa yibo bazalwane. Kwakuyisikhathi esabanzima kakhulu. Ngiyakhumbula nje ibandla leli ibranch ethu yaseMidlands bavele bastarta imoto bahamba ukusabela impilo zabo ebusuku. Sasala sayibamba bazalwane. Kwakunzima kakhulu. Kwakunzima kakhulu sayibamba nomkhulu kwaze kwazo. Singekhohlwe iqhaza ke labanjwa ubaba uLifastuli njengoba sengishilo ukuthi uyo wayebamba umhlangano okwaba futhi nguyo owazana truck yakhe seliphumile ukuthi sonke njengoba sila simfuni uyo wamfudusa walayisha yonke into omkhulu ayengayiqoqa wazombeka kuphi bazalwane la eNewcastle. Umndeni waMasondo ke wayishiya indawo yasemhlangeni njengoba ngisasho ubaba uLifastuli uyo wamthatha wazombeka eMountain. Futhi ke singekhohlwe ke bazalwane iqhaza elabanjwa ubaba uMthongo Rev Dan Thongo. Lo mkhulu lo wayengakhonzi nathi bazalwane. Kodwa wayepatrola le ndawo le. Wayesabeka nje yabo kwakuyinsizwa nje eyaziwa nje ukuthi insizwa. Abazalwane sasinabo ababesele siyazi kunemizi yayisele. Kwabasakhonzi yakithi ngishilo bazalwane ukuthi izindlu zashiswa nebandla lisekho cabanga vele ubukhonza lapha nomkhulu Masondo nawe uyingxenye yani ya kumele basukumeze. Lo mkhulu lo umkhulu Thongo wayihambela le ndawo kwama nokuthi kudilize izindlu zesonto, kwama nokuthi kuvandalaza izinto zethu esibhekele lapha bazalwane. Engathi umoya wakhe ungalala ngokuthula, wasimela engathi ungomunye webandla lethu bazalwane. Abanye abantu ngesibakhohle emlandweni bazalwane abenza nokuthi kube nomzinzo lapha nokuthi umoya wehle nokubana namhlanje siyakhuluma nestand sasekhona lapha nathi sasekhona nabazalwane ababesele lapha njengemndeni yabaSuku, Mshoba kwaZulu, kwaXhono, kwaSimelane ukubala nje abazalwane sisinabo nabo babe sebehlezi ngesibindi sokuthi ke ubaba uThongo wenze njani bazalwane ubabhekile. Uma ngiqhubeka obese ngidlulile la kulokho engibhalile ilapho ngikhuluma khona ngokuthi umndeni wasomthathile uyomfihla bazalwane. Ngiyaqhubeka ke ngiyake la ke kuma memories okanye esingakukhumbula okunye sikukhumbulayo. Ibandla ke bazalwane liyomkhumbula njalo ngokuzithoba kwakhe, uthando anikeza abazalwane bonke ukusuka ebantwaneni kuya kubaholi abadala. Ebuholini bakhe bonke asizange simbone ephathela isikhwama noma efuna ukuphathwa ngendlela yokuba mkhulu kunabanye. Ubedla la kudla khona thina, la kudla khona ibandla ukudla okufanayo nangezitsha ezifanayo. Umkhulu masidla ngama-plastic nawo bedla ngama-plastic na. Ngiyathemba abazalwane bazokhumbula ku Friday. Ubeza lapha ephethe isikhwama sakhe azafika ingenele ngapha. Okuyinto singasayiboni ke kulamalanga namhlanje. Kodwa nje konke lokhu kubonisa ukuthi umkhulu lo wayengumuntu onjani. Ungacosha ke uma kucoshela. Sibonile ukuthanda kwakhe abazalwane nokuhlonipha umsebenzi kaNkulunkulu lapho ebehambela izinkonzo ezifundeni zonke noma impilo ingasavumi. Ngo-Good Friday ka-2015 eZirubakom kwadinga kuba ashiye inkonzo ebusuku ngenxa yesimo sempilo, kodwa waphinde wabuya waba nebandla ngosuku olulandelayo. Siyawakhumbula amahlaya akhe
baking powder uhlelo lahlukile somkhumbula kakhulu lapho sisimphakamiso sithi ngizoba nezwi elifushane awulala Nyambosa lumlando ke utholakale ubaba uNtuli late ubaba Ruben Mdlalosi late indodana kaBabushabalala eMemele indodana kaMkhulu uNtuli uSipho nasemndenini wonke wamasondo wabhalwa unobhala jikelele webandla onguyimi nje wamela. Ngiyabonga abazalwane ukuthi ninginike indlebe uma kwahlukile kulungile nje nami ngiyabonga.
Ngiyaxolisa nje yazi ngishiye nje njengoba ngishilo ukuthi ngizofaka nogogo lesifikile akuzukuba kude kakhulu bazalwane. Ngamshiya kanjani ugogo? Izitsha zami ziye emotweni. Siyabonga bazalwane. Lilonke nje njengoba ngishilo umndeni wamasondo kulo lonke lolu hambo kaMkhulu bebelokhu bemeseka bazalwane. Abantwana kanye naye ugogo wethu uNgqeleni. Ayike njengoba besimazi kaManqele ubezalwa uMkhulu Sakhayedwa kanye nogogo Priscilla Manqele. Esemkhonjani imuntu. Ngokusho kwakhe ugogo wafika la eUmvangeli bazalwane. Angazi ukuthi wehliswa ubani isikhundleni. Kodwa nje wasitshela wafika eUmvangeli ngoba naye ubezalwa ekhayeni leMpolo bezalwane. Endaweni ke yasemhlangeni ubesebenza nabahlengikazi konje babizana Nompilo bazalwane. Omunye futhi umsebenzi bewenze engwaziyo kwasungulwa ingadi bebebhizi ngeingadi laphana nomama kutshalwa kungathengwa kondliwa imindeni bazalwane. So ugogo ubambe kakhulu iqhaza ohambeni kaMkhulu nasebandleni bazalwane. Ukusebenza nje ebandleni selokhu nje lasungula ibandla bephethe omama bebandla efaka imbono ukuthuthukisa ibandla nokufundisa omama ukuphatha imizi nokuba abazalwane abakhuthele nabaqotho. Njengoba sengishilo belikela ngezitsha zakhe zensiza kusebenza zakwamasondo kuba kunezinkonzo ngesikhathi ibandla lingakabi nazo bazalwane. Siyazi ukuthi ibandla liqala ukuthenga izitsha sesifika la. Kuyo yonke leminyaka uyobe organizer okuningi bekubuya ekhaya kwamasondo. Sengiphetha nje ugogo wesikhumbula kakhulu inkulumo zakhe bazalwane bezibeka njalo uma kuzogcotshwa umama or kunemhlangano yomama or abesifazane ebandleni. Esingeke sikulibaleke ubele iqhaza elikhulu abelibamba uma uMkhulu esele phezulu emhlanganweni esesijikela uMkhulu ugogo amkhozi. Athi hayi ngeke ngincane ngizokhuluma naye uMkhulu. Ahamba khuluma naye uMkhulu oh. So kwakhiwa ibandla bazalwane kwezinye indawo uma umholi sephakeme or mhlambe esethetha kakhulu ibandla lahlukana. Kodwa nje ugogo ngeke simkhohle ukuthi ukho konke lokho ebudaleni kaMkhulu esemkhulu kube khona ukuthi amthobise akhona ukuthi asilalele siqhubeke nomhlangano bazalwane. Sinodadewethu ke umama Ngobese usisifikile naye bezalwa khona la ozalwa khona la kwaMasondo. Sikhule naye nalofunda naye isikole. Njengoba ngishilo ukuthi ingane zonke zikaMkhulu zala kwaMasondo zibe ingxenye yohambo kaMkhulu uma kwakhiwa ibandla bazalwane. Siyazi ukuthi siyakhumbula ngoba bekhona ngo1988 wahamba washadela kwaNgobese njengoba uhamba emhlabeni esewumesisi Ngobese. Esizokukhumbula nje kakhulu bengese umuntu okhuluma kakhulu bazalwane sisifikile. Kodwa siyazi ukuthi ukufudukela kwebandla ukufika ngapho ufike wenza inkulisa waphinde wenza isonto sikole la ebandleni. Siyazi ukuthi ngo-Good Friday besike sibuyele intsha bancane labo mama bangapha beyigcwala yonke le ndawo uzofika la intsha abeyiphethe eyikhulisa enye noma singayiboni enye seyikhulile seyikhona labazalwane. Abazalwane laba esingeke sibakhohlwe emlandweni webandla njengoba nje ukukhulunywa ngayo ngomlando wakhe bazalwane. Siyabonga emndenini wamasondo, sibonga nasebandleni ukuthi siusekele umbono kaMkhulu nombono obukhona ekhaya kwamasondo. Inkosi yobusisa. Amen.
Amen.